Ayibuye emasisweni sawubona. Yebo futhi njani? Siyaphila kakhulu Mhlonishwa uyaphila? Ngiyaphila namfuthi ngithi mina ngicela ngibuzele kubaba ukuthi imalini lekumele ulobole ngayo ingane ngawusuthi wayihlawula kumele kumele ushintshe isibongo. Ngikoma ingane njalo. Lungiphendela umbuzo. Ngithi ngicela ngibuzele kubaba ukuthi if ngokuthi ingane usiwayihlawula. Ngikoma indawo kumele uyikhiphe ukwazi ukuyilobole ukuthi ishintshe isibongo ibize isibongo sakho noma ukuthi Umuhle kakhulu sikhuluma nobani? sikhuluma noMavuni. Okay. Uma ulobola ingane udinga ukuthi ibuyele esibongweni sakho kuba inkomo ezimbili. Kuba inkomo ezimbili. Inkomo ezimbili kanye nembuzi ke leya yomphako. Nembuzi yomphako. Bese kuthi ngaleke ekhaya la yakhaya kubo la izobiyamkelwa khona. Bese kuba nembuzi ke yokuyamkela.